Buhle. Yebo sima. Wala lang ngazaqala lesidonto namhlanje. Buhle. Uyazi ukuthi ngizokukhahlela uwe phansi mina lomnyango. Awuzovula la. Vulele ngempela dad. Webuhle uvuke. Webuhle, awusafuna into yoku-apply? Awusafuna into ye-university next year? Ngiyafuna kodwa ngizobe ngiyku-apply. Ngikho right namhlanje so stay indoors. Hayibo uyahlanya. Bengizwa ngawo ukuthi ama-applications ayavala kuleli viki. Wena futhi usuyahlehlisa. Hayibo vuka. Ngisungihlanyisa mina. Okay sima. Sengivukile. Kuhle. Njengoba usuvukile usho ngathi uyashesha. Ama-documents wonke are-ready. Shoda wena ukuthi ucertify ama-death certificates abazali bethu. Hawu sima le mali ngathi Injani? Iyona nami nginayo leyo. Anginayeni. Sheshisa.
wish I had a strong boyfriend. A gangster nje. Inja. Engasablutho. You know those strong boys. I would think a boyfriend is strong, yes. Pretty wena strong. Akukho ngakuhlula ukwenza ngafuna ukwenza. Grace. Uyazi kodwa lento engisho ngisho yini? Yeah. Ufuna indoda ezokumela ngithi. Ikuvikele. Kulokhuzana. Ulokhuzana. First, why are you even talking about this? Sikhuluma ngale nto noma kumele sikhulume ngayo. Ngazi ukuthi ukhuluma ngani. Ukhuluma ngubani? Ukhuluma ngobaba omncane. Engifuna ukwazi ukuthi awukho wedwa. Nami ngivictim. So, manje senze njani? Ngazi. Ngizwile kancane nazi ukuthi usekliniki namhlanje. Ngabe lokho bekumayelana nani Simangele? Ngiyaxolisa. Ingane yami ngafuna ukuphola. Kanti futhi bengisola ngathi ngophele ngaphakathi. Kanti mina ngathini kuwe? Ngiyazi ngonile ba. Ingakho ngiqala ukuxolisa ngithi. Yizwa nje. Ungibiza ngoba. Ngibiza ngathi ubiza isinayi. Ngufeleba mina ngizwa Simangele. Feleba. Ngiyaxolisa. Feleba. Manje uyalwa Simangele? Cha. Uyalwa yini? Yazi yonke into iqala kancane Simangele. Yabo njengoba sengiswile ndo seklinik kwazi bani? Kusasa ngizobe sengizwe ukuthi kuphuma police station, bese kugcwele amahata la endlini. Angeke ngize ngiyenze. Ngizobazela ngoba ngizobazela. Sana sama ngize ngiyenze leyo nto. Usho? Serious. Awukhuluma into ezenza ukuthi ngikhole yonke lento oyikhulumayo. Sana sama. Uwena umuntu obekukudla etafuleni la ekhaya. Selokhu ashona umani ubaba, umzali kimina nobuhleli. Angazi ngabe ngifunani mangenza wena into embi. Uyasinakekela la ekhaya. Wonke lo sengishilo ukubalekile ukuthi ngiyakuthanda. Kakhulu futhi. Wedlula yonke into. Ngempela? Ngiyakuthanda baby. Ngithembisa ukuthi angeke uphinde uthini into zami la endlini. Okay. Cela wenze okudliwayo ubone ukuthi kudliwa la endlini. Bengenze nami asebenza njengoba ngizowathanda yini. Ngifuna isandwich, ngifuna ukudla Simangele. Yes. What's a full of you? Oh, we can get nine. Now we can get this thing. Le mali zokusiza ukuthi uthenga amaphilisi enhloko. Ukuze mangibuya la ntambama ngithola already. Yangizwa Pret. Futhi yangizwa. Futhi yangizwa. Ukuzwile baba. Contact for no engine, so that you must get her ready. Mfundise lokho ngenze sabona mangabe sisotho because ngidinga yena. She's nice and tight. Sumdala wena sura. Yes. Do it for me.
Mango ya tamba, she's all mine. How I don't say that. Well, on your exam, I'll go and exam who's ready for last grade. Yes. Good. So I want 100% and a lot of A's. Isn't it so good, Miss? You must pay an apple B, C, D, E. But you can't be long damage. Ellen, tell you, life is not a joke. La mahala azobona sekudala mistake impilo nasehlangana njengamanje sakhohlisa leli death khohleli kuyo awakayazi kahle impilo kodwa ke mfana ngubekile manje next day ngine show uzosuyazi kahle impilo lapho sinjani awumisina le thola angizikulokhu ngiphikisana nawe asiya abangani futhi angizelanga wena wedwa la eklasini sizwana ngakho angizikulokhu ngiphikisana nawe class sikukulambe kodwa nisiyafana njani thina sonke sibheke imavasithi yawazi lokho ngane yami kodwa njengoba ngisho nje into kumele iqhelele ngaphambi kokuthi wenze zonke izinto zale emhlabeni uphasa umatric wakho yonke into sidinga imfundo la ngaphandle and besides ngaba nekho lapho banisona nodinga umatric angani yes ngani zami singafakani wena umatric ubalekile futhi umatric unesiphi angani yes isikhathi sami siphelile njengamanje nginezisile i-revision nginasengaqhubeka nizenzele noma yini on your own please pass my mathematics guys good luck good luck. guys Economic up. Umeanzani na mkeo tukonomeni. Kaka na mjashisa man. Just au pass to play one. Yeah. Play two. Yeah. Pass to play three. Yeah. Superman. Samile. Respect to five guys. Respect to your own kid. Try to respect to food. Empower local society. Best down. I like that. And guys, ruling down, I'll organize it. And it's all good, alcohol and a lot of weed. Alright, God? No, angikho right ngane. Yeah, ngiyabona ukuthi awukho right. Ugrace ngane yakho lapha.
ngiyazi ngani ngicela ukuthi ungamnaki uGrace. uGrace uyaphapha vele uyabazi. Enokwesa ukuthi uphinde iclass kade futhi waphinda ama-class and angiboni ukuthi umatric uzophasa nje. Okwesa ufunda nosisi wakhe omncane. Ngani? Mina ngenja. Hayi ngeke. Wena nje focus ukuthi uzobhala iphepha lokugcina and kumele ukuthi uphase ngani. Yekela uGrace please. Asiyeke nje le ndaba yaGrace sidiscuss njalo nje uGrace. Uzobona la ukuthi nje uyamsamba njalo nje uyakhathazeka uzokuzace inxa yaGrace no. It's not okay. How? Hayibo wena wena ungaloku unaka ngoGrace. uGrace nawe niyazi ukuthi nje unenkinga unama problems. Uyazi nayo ukuthi uyahlukumezeka uhlana baba omncane mama yakhe washona babakhe washona manje nje ufaka istress sakhe eclassini nje ungaloku nanga uGrace. uGrace nje aka right vele nje ngqondo. Yeah mngani hayi nani guys ni wrong. Sikuphi isidingo sokuthi mina ngikhuluma ngendaba zabantu. Ayikho vele into engcono singakhuluma ngayo. Exactly. Nama ngiyibonile sisithi lokhu siwarisha ngoGrace or something. Thina sinephepha elibalekile ekumele ngabe siphuthela lona. So manje like sisibhizi yonke into manje singoGrace as if manje uzosisiza nasephepheni or something. Come on guys, you guys are better than this. Yeah guys, it's fine. So guys, ngithini ngefathi? See Buhle, ngikhuluma nawe. Yabona ngiyazi ukuthi uhlala ungekho right. Kodwa kulamalanga uba worse enemini ngekhathazeka ngawe manje. Kwenze njani? Ni right. So wabili siyazi ukuthi akulo nqiniso leli. Awukho right wena. Simange lento endlala la ekhaya bani right. Le ndoda ehlala emzini kamama nobaba. Nje izohlukumeza. Izenzo zami esuke izenza ukuthi angishaye. So uyiphutha lami. Wena kufanele ngabe uyakhuza noma ungena phakathi kwethu. Lalela buhle. Lo muntu akahlukumezi. Uyasondla, uyasinakekela. Mina nawe sinabazali. Uyena obekudla etafuleni. Zibuki. Ingubo oyigqokayo imali yakhe. Hlezi umuhle wena, imali yakhe. Akaze kuze kube khona nelanga elilodwa wena la ungadlile. Kusuke kuyimali yakhe. Angibaliseli ngokudla. Ngikhuluma ngalo muntu esikhuluma ngaye njengamanje. Uyithatha phi imali engaka? Usebenza phi? Akubalekile ukuthi uyithatha phi imali. Uyaphanda naye njengawo wonke amadoda. Manje ujabula nje ukushaya? Cha. Ngijabule. Ingakho ngihlala ngiqhubuzela wena njalo. Ukuthi angisikwele nefunda. Mina ngifunda iqiniso laziyo nawe leyo. Ingakho kunzima ukuthi ngithole umsebenzi, ngithole imali yokuthi nginakekele wena. Ngiphinde nginakekele mina nala ekhaya. Ngaba sikho isidingo safeleka ukuba mina ngafunda. Ingakho ngihlala ngithethisa njalo ekseni ukuthi hambe esikoleni ukuze ungeze ukuba useless njengami. Uhle inhliziyo yami ihlungu sima. Sisinyazi. Kodwa konke lokhu kuzodlula. Konke lokhu kuzoba ngathi iphupho. Umama baba la bulele khona abasikhohliwe bayasibona. Pho bavumani ukuthi siphile kanje. Benzela ukuthi siqine. Sikwazi ukuyimela nangelinye ilanga. Singeze ukudinga abantu abafana nofeleka ukuze basisize ukuze siphile thina. Uzoqhubeka wena uphasa esikoleni ngamalengiso lawo uphasa ngawo. Uhambe e-university uyofunda. Ubuye uthole umsebenzi oyiphupho lakho noma ufisa. Sakhe ikhaya. Esasifisa ukuthi sihlale kulo nabazali bethu. Ube usizo kumina usisi wakho. Ngisafuna ngeke university. Futhi angisangize ngiyeke apply amalini yala. Angizwanga buhle angisayizwa imali enough. Webuhle uyangithathela wena njalo uthela ungitshela ukuthi ngenzeni. Njalo ngitshela uma into ongayazi. Uyamekhika nje wena. Uyagcina namhlanje ukukhuluma nami ngale ndlela ukhuluma ngayo. Siyezwana? Kezinto ngoqedela. Wow. Ingazi ukuthi uyabhema nawe.
Okay. Oh, ufuna ukushaya? Nami naye yami. Ngangipha nje itosa. Bunga. Ujulisana kamnandi nale mpahla. Ngempela? Ya. Ugwaya uthatha lutho-ke la. Ufuna ukushaya? Eish. Ukuthi Ngiyadlala. Yena buhle awuyidingi lento leyo. You're a very good girl. Sinake-ke sibhema ngoba nakusine stress. yebo. Ngasini mangajona nami nginaso. Ngakuphikisa. Wena phasa kanjena. Wa, akusho lutho lokho. Ubandon. Angitshela ukuthi Grace azisho dala. Look wrong man. Lethela noPhilisi lana. Hayibo. Grace. Uyabhema. Hey. Ubhema insangu. Ay, kahle nawe. Manje manje yini? Nawe usukhala ngathi mhlambe insanga into wrong. First la. Abo president wethu into yokuqala le ayenze ukuthi besemthethweni ngoba bayazi ukuthi iyadingeka. Wow. Look at here. Isiqenqe. Hawutwana. Ngiyeza siyabaqeqeza qeqeqe. Ingakho baqenqeza kangaka. Ziyasha zishe. Lalela ke. Awuntwana kahle. Lalela ke. Yabona wena njengokubaqenqeza intwana yami ayikho into wrong ngensanga. Insanga wenza into iyona. Usaza baqeqe Ugwayi lo kusinsanga. Akuna bengidlalela. Hayi ke. Into wrong lapho. Sambeni. Nap, manini guys ngisazobheka mina. No, sihamba Grace. Sihamba ulahla ugwayi wami. Mana guys ngisabhema manje yini? Ngizonibona kusasa. Uyabi nawe futhi. Awu kahleni inbo. Ngiyathemba uyabona ukuthi yini lezo. Ngakho nje asikho isidingo sokuthi ukhale kakhulu. Contract ile simangele. Izivumelwano sokuthi kuphele kwakulo finish. Ungithembisa ngithi ukuthi angiphinde ngibone kule nto futhi. Ngiyazi lokho. Kodwa uyazi nawe nje ukuthi besifuna udinga ukudla endlini. Khona manje usisi wakho uzobe sengifuna imali ama registration. Nalezi zinto so NSFAS yazi na ukuthi izinto ezingatholakala kalula lezo. Hawu. Sidinga imali yokunesha. Futhi ngesidingo sokuthi uhlanganise lento okhuluma ngayo naloko sikhuluma ngayo njengamanje ngisibona. Wena wangithembisa ukuthi angiphinde ngibone lento wabinesha. Mangele. Makhathazeki. Ngiyazi into enyenzayo. Ngiyakutshela ukuthi ngizoshaya isipale esisodwa then I'm done. Wakho nje ukuthi uvale umlomo kwamanje. Ngiyasaba mina baba. Felele. Bakuthulani. Awona nkosikazi namhlanje ngingenxa yobinesha. Ukhuluma ngani? Uma wavinesha. Bakuthulani ojikela unkosikazi wakhe. Ngenxa wavinesha. Uvinesha ubolile, akekho ngamazi. Nemali yakhe imali yegazi. Simangele. Isitori sohulumani nomfazi wakhe singenaphi manje la? Ngathi ngiyakutshela ukuthi uzoshaya isipale sikwande namdala. Ngicela uphume. Kuvinesha. Hello? No, man.
We agreed on one kidney, and I have already got my guy on the field. What? No, man. That's too much. Yes, I know, but... man. You're not fair. Manje kasidingi. Sobona nje ukuthi sihlanganisa kanjani ngicela. Mangile. Aw relax. Ngiyazi le thing ngizayo. Sawa. Ngisho isipani sisodwa nje namhlanje. Lapha ngikuthizisa. Ngokugcina ngempela. Ngokugcina. Kulungile. Ngiyathemba. Ngoba uthi ukugcina. Yeah. Okay, no, don't do that. Look, I will see what I can do, okay? Yeah. Okay, fine. Yeah. 3 kidneys and 1 heart. Okay, fine. Consider it done. Ngiyobheka kini. Into ebalulekile kumele ngitshele yona. Yini leyo? Ngithembise kuqala ukuthi makutshela lento angeke uzongicasukela. It will depend. And besides, anginendaba ngenza noma yini nje nje nendaba. I'm not a girlfriend yet. I'm not a girlfriend yet. Yet. Oh, hayi ngisazi. Kuba bothini? It's about your application for my CEO. Nala amanye ko UFS nako UKZN. Yazi ngisa-apply yazi. Futhi angazi ukuthi akuphi ma form anginendaba ngoba ngizinto esivulile. Akumina kuhle. I heard ukuthi ongena imali enough yokugibela that day. And I noticed ukuthi kwase kuzophela iviki ama forms akho ngawahambisanga. Ngase ngadecide ukuthi isikhomeni sakho. Ngiyazi kwakurong lokho buhle. Kodwa ngaku-applyela. Hayi ngeke. Indaba ngibuzanga mina ukuthi ngiyafuna ngi-apply. Ngizisiza wena. Uhlanganaphi? Utshutshelana esikhomeni sami? Where did you get my signatures? Yazi lento yenzile icala. Ngakubophisa nje lento yenzile. Kodwa mina buhle bengithi. Ubuthini? Lalela lana ke. I need to try the case. Did I even say I need your help? Yazi sibalwe ngixaka. Umuntu akukho ngcono kulokho ungindawo ngitshela ngithanda untshenge indaba zomathanda nandani. Sobona ukuthi kumele ungene endabeni zami. Bengisiza. Ayi, awungiyeke. Hawu buhle. Ngani phela ukuthi bani lo engena wena manje. Uthe khuluma. Ayithi yazi ukuthi mina nawe sibona abangani. Ufunani la? No, khuluma ngiyacava but uyazi isipani sonke nje. So iloko kulethela. Next khuluma yabo. Kuma nje information uthumile ngayi ukuthi sinesipani. Sifike manawo. Sekhona sikhipha ngamanje. Ngizobona ukwenza kanjani. Alright, khuluma 6 jumpers Vandag. Ngesamogo nje vaya. Alright.
Oh, magic queen. Yeah,
Pretty all right guy. Yabona lo muntu engihlala naye. Nimbiza baba omncane. Yinja. Yinja lo baba engihlala naye. Yabona mina Ferero. Angitshela Ferero ukuthi lento yethu omncane wena wayemchomela. Emchomela ukuthi yena wathatha ubuvijini benu. Ngitshelani lo muntu kumina. Angeke ningitshela utshwala bami ngibona ngibusebushonele kanye mami sorry kanye ngicela ngithini baba omncane wenu bengisasho baba omncane wenu wayikoleta uvineshi imali ukuthi yani-ke angikutshela engikwaziyo ukuthi into ayenza omkhokhela ngenhliziyo kama wakho and yabo leyo nto leyo iyaziwa leyo lokushini akekho umuntu ongayazi ivalo nje ukuthi akekho umuntu ofuna ukukhuluma lento nani ngifuni-ke nibe senilengisa imlomo senikhuluma njalo nikhuluma yezwe lo muntu thina kuthiwa sasibancane ngesikhathi enza yonke lento le sigijima ngamapenti bazama ukumbopha ngoba baza ngikwazi ukuthi azakwanwini icala azange agcine ukuthi eboshiwe ngesimo sokuthi fakazi atshwala Grace Grace mana Grace ngiyadlala Grace Come in. Buhle, indaba khaya. Uhamba wade busuku kanje? Ngibiza amehlo bakubambe inkunzi. No. Ngenze njani kufanele amaphoyisa? Okay. Ungabusakhali. Ihlisa umoya. Khuluma nami. Akwenzeni? Umeki. Ukwenzeni umeki? Uphi nje manje? Ushayile? Ngishayanga. She told me ukuthi umama ubaba. Ish, Buhle. You are drunk. Indlela engibona ngayo angiboni ukuthi bekuyiselihle ukuthi uhambe ngiyaphansi. Buka manje ukuthi unjani. Ngicela ukhambise ekhaya. Angifuni ngiye ekhaya. Angiye ekhaya. Okay. Ihlisa umoya. Now I'm bed. As long as you're comfortable wena. Mina ngizolala phansi. You can have sex with me if you want. Buhle. I find now lento ekhulumayo. You are drunk. And namanje ngisasho. Angibona ukuthi bekucebelisa ukuthi uhambe kuleya phansi. Yeah, vele bengingamele kodwa kungisizile because now I know who killed my parents. Yeah? Ubani? Buhle. Yabona le machine esikuyo ukuthi manje sisenkosini engakanani. Stop it.
Angihulumana sitopanga next vandag. En nou, wat sal gaan aan? No, asibole kusasa Xolokana. There's nothing like tomorrow, Baba. Tomorrow is forever. Cabanga. Ngiphethe seNigeria le uma ngabe ngayitholi into zayo namhlanje. Kusho kushile ngovimesh. Secondly, kushile ngathi sophila ngani. But Xolokana, Hey, use your common sense, man. mbonile ukuthi sitopanga next mosifandag. Okay, qonda ngcono njengamanje. Umuphi lo mqondo Xolokana? Mama, uyi-one lapha edladleni. Ane Xolokana. Usma, umfazi wami. Xolokana ngeke. Ane. Ngeke. Wazi ngathatha maybe le ingcosi zakhe maybe amathinga intombazana yakho lapha sithathe maybe eyodwa. Mamela, esengitshela, angincingosi lapha endlini njengamanje. Sigcwala ngayo, uyezwa? Xolokana ngiyacela. Lalela, wakini? Akusose wasendlini Xolokana, but Usma mfethu icherry yami ngiyacela Xolokana. Umshadile. Oza. Dala na-understanda lento yakho ukuthi wena legama lelikafelela walithole ebholeni. Yabona manje? Simawe. Uma ngabe kungenzeka kanje. Kumele ngishaye wena. No, ngeke ngize ngidubule wena man. Mhlawumbe ungadubula lokhu. Then you've been nothing to Usma. The best way, dubule lokhu noma siyahamba. Xolokana ngiyacela. Hayi Usma. Asante. Dubule la noma siyahamba. Yenza mfana. Sibali, ngibona intombazane lapha ekamereni kwenzakalani ngayo? Hayi dadewethu. Intombazane nje le bengifunda naye. Kodwa kunezimo asabhekana nazo kamanje. Pho manje ukhetha ukuthi ungcono ukuthi uyifake endlini? Cha dadewethu. Ubedinga indawo yokuhlala, kodwa kusisikhathi esingakanani. Manje pho indaba ongitshela. Bengizokwazisa mase sifikile isikhathi. Manje- Wena kanye nomali. Ngiyezwa Sibali. Kodwa ngelinye lamalanga utshela umali. Ungaveli uzenzele izinto. Kuleka siswami. Na kanjani ngiqala kuyena. Ukuthi phela sihlaphe umakoti la ekhaya. Kodwa asiyeke lapho. Kulungile Sibali. Ngikuthembile ngeke umtshele umali. Sawulala. Ngizokwenza njalo Sibali. Grace, umzela kodwa umeke bethini izolo. Manje senze njani? Mele le ndaba sisungumele, asikuze nje ukuthula kanje. Mele sihambe semaphoyiseni. Ithi kuyafana amaphoyisa azosiza ngani? Ahluleka nje ngaseqaleni azosiza ngani njengamanje? Amaphoyisa wona angasiza Grace. Usisiphume kule nkinga isibhekane nayo. Amaphoyisa angeke asisize ngalutho Pretty. Naseqaleni azange asisize ngalutho. Muphi manje imehluko zabakhona? Mina sengikhathele. Ngikhathele mina ukuthi njalo mengidlengule njalo. Umuntu omdala futhi ongalingani nami. Ngoba ngenzeni mina? Ngcono ngivele ngife. Nami ngikhathele kulo mhlukunyezwa lana. Manje Grace, mele nje ngihlale kanje. Baba mncane lokho ebhizi njalo ebusuku. Soyithola indlela yokuphuma lento le. Kanjani Grace? Ngoba phela amaphoyisa wena awafuni. Amaphoyisa angeke nje asisize ngalutho. Angeke. Ngisakhona ngempela. Ngizomela sibekezele sashona. Kodwa ngikwazi ukuthi angeke ngisiphile kanje. Ngaphakathi. Mele sihambe semaphoyiseni kona lokho Amaphoyisa sizokusiza. angeke asisize ngalutho Pretty. Indaba unjena. Hawu Grace, pho manje soyenza njani? Awena amaphoyisa angeke nje asisize ngalutho ngikutshela nje.
Maphoyisa wadingeka yazi. Azolokhu idrayisa ibhasi lento engekho. Zomile sizibambile thina. Yeah. Uqinisile. Nginganisiza mina. Usho kanje? Yeah, kodwa ngithembisa. Ngiyacela, ngicela ungithembise. Bekuyazi ukuthi nama yikho strong njengawe. Fine. Ngiyazi. Opupritsi. Mshendli lo. Bulo ekhali ubusuku bonke. Ngoshona manje lapha khona sakhali. Wamshiya yedwa. Kanjalo nje. Ya, nasula la yakho vele. What if uyabuya Grace? Nokumshiya yedwa Medi. Amancane umuntu emsaphuma. But Grace, unento understand. Ubuhle akatholakali. Usisi wakhe akatholakali. Nekutshelani? Mekasambe. Engamanje. Umele asambe. yazi computer ingenze imhlola la lapha internet cafe phambi kwabantu abangakanani cabanga funda sami yazi ngijabula ukubonisa isimali phela sengisikhumbule mina isimali sakho ya ngibonga wena nje angazi ngabe yini lokho ngaphandle kwakho kuleka bheki kancane kancane plus ama-results aphuma soon and ayekho umuntu ongazi ukuthi mina nawe sithanda sami sipasile sona kuleka ngo-NSFAS balinde ukuthi sithathe ngokuphelele bese beyaqala beyakhokha kuhle so uma wakho uthini konke la isikhathi esingaka uma akana stress ngoba la ekhaya wena as long as uvikelekile uze wangixoxela nokuthi angazi noma iqiniso yini hayibo utheni uthela ngaphandle namahebezi ukuthi sisifaka akatholakali hayi wethu adlala sibali angazi noma iqiniso yini buhle nami ngisazophuma ngiyokuzwa awukwazi ukubaleka unomphelo ubuthi uzocasha la kuze kube yini was asami ake ndawo buhle ungangidonsi kanjalo wena ngisiye umngane wakho buhle Grace asami kuyiwaphi siyakhona ngizofanele amaphoyisa unomlomo omkhulu wena mfana Sele ngempela Brafele. Sina siba sele kusebacela eFan Town Park. Yilokho nje kuphela. Ngempela sazi. yini yabafana asikhulu fanele ngitshele bona yabo lento ukuthi anasilutho yanginyanyisa mina leyo nto leyo ashasana yakhuluma before into engizosola ngayo Mina ngikwazi ukuthi bagcina yahambe nomini. Angazi baphele lapho. Mike, umethi khona ufuna ngilo phatho namfana. Angazi. Ngizwile ukuthi nangibhemisa ubuhle lapha yana. Akusini. Umeke uyena oyihleli nabo. Uthi bonke abaphuma sebekhaya. Bekhalelana. Asazi. Anazi. yani bathi detail labafana bayoli Boss, sukumbani. shona labafana alikhulume lento engifuna ukizwa njengamanje Brafele ubuhle kagcina phela. No dress nameni. Unamanga ohamba nosibalo entwana lapha kumele. Le nto nitshola nayo futhi na Brafele. Simlelo la babe ndawonye. ivale Ya Brafele, ule nto niqede ngiyo. Shonele. Hey, sukumani, isitshalo sishona yapha.
sukuma bafana. Wo. Wena ushonga lento okhuluma ngayo. Shonile. Uma ngabe umuntu ekhuphuka lomgwaqo usazokwehla ngalomgwaqo. Ja. Akwenzeka ukuthi sithole ukuthi akwenzeki ngaleyo ndlela. Amagugu azoculwa kuyena. Kanjwe. Bona bonke abantu. Iyodinga. Ufinish udokotela ongekho emthethweni wathola isitifiketi sobudokotela engekho emthethweni wasebekwa ukuthi asebenzisane namakhosi amabili angapha ngenhla kwe-Afrika akanaloko uzwela lamakhosi masethe afuna inhliziyo angayikhipha noma ngubani uyawasaba kakhulu lezi zombili yicathalala nje zakhe omncane ha ngona nawe usakwazi ukumbiza ngaleyo nto leyo yinja ngabe le nto ayenza kuma wakho iyafana nto ayenza kuma wami bekumthetho wakhe ukuthi atshole noma abadala basanikelana nabo kulamakhosi amabili nyazi lento ayenza kuwena wayenza ngakimina yingakho ngithi ngifuna ukumbamba ngalezi zami izandla lona yena ufelele i-ex yami yabona lo iyena lokuqala enza usi ngithi mangifika la ngitshole naye information bengifuna ukumncela yonke i-information into ebimchaza ngayo ukuthi mase kwadakwa besikhipha zonke ngasho nje ngithi kwangisiza ukuba nomntana naye So yena undaba bangani? ya ezinye nje iy'nkukhu eziyi-2 ezingamthusi. Wow, magic queen. So senze njani? Fine, bayalana masuka into soyenza kwaze ngani nokuthi sila ufunani la uhamba nabani? Hamba ngeke lesho ukuthi akho umuntu ongekelayo efake fuseke Ntombi ekhezoza kuwo uhambe. fuseke asidingi la ebafethu elani la abo njengamanje nanti iplan Afuthakwa ngalingi ubaleka yazi zamkwenza ndoda uyela wasela lungile wathi tata Yawe. Phuma plate lakho. ayikhuluma ungalazo senze silima la into ozongenzela yona yinye qha la ubuya khona la uzongikhombisa khona ukuthi ngishoba ufuna uyobona la uqhama khona hayi sukuma wena sukuma uya kapho samanje kana uyofana hey wendoda yabona ukuthi singena indaba esingazazi la manje ufele benkabi yethu nale ndoda inkabi yethu siqonga ukuthini manje ndoda yefethu sasingekho thina bobulala abantu isifani sabo leso thina asingene sitala sixalekile futhi azini lalela mngane wami yabo ngoba selapha ngakutshela mngane wami kuzoshuba asikhithele njengamanje ufele wena simshela yebaba ingozi yodwa asikhithele njengamanje yema sho meleni la yebo khona manje sasikhona khona manje
Siyakhuluma wena. Yo! Qinisile lesinani. Bebelana abantu. Yewena. Baphi labantu? Apha amantombazana ami. 1 2 Ngifuna iphila le nto for Sunday. Uyafa lo muntu lo. Ngeke afe lo engasitshela ukuthi baphi labantu. Yabona masisembo wenze la ngeke ngize ngimamele mina. Hayi khona sengikhathele ukuwena man. Nithi into yodwa ufuna ukuyenza ngidubule mangidubule. Asizi lokho simile la. Asambeni sobabheka esibhedlela. Mali into lesishiya lapho. Lalela. Ifile. Akayi. Mash. Sawubona sisi. Ngani sisi? Sicela uvillage. Angazi noma singamthatha. Simlethela ama-joiners. Hello? Please, give me one more day. I promise you. Yes, I promise. I'll get your donuts. What? No, man. 2 hours is not enough. Huh? Aaron, please. I'm begging you. Yeah, I know, but... Hello? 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 How dare you hang upon me, you fool. It's look like somebody's in trouble. Hey, what are you doing here? How did you get in here? And what do you want? Veronica! Veronica! Yes, stop. Who are these people? And how can you let people in without telling me? Calm down, sir. She tried to call you. Let's open line. What do you want? She said she brought you donuts. What? It's a trap. No, it's a trap. I'm not a fool. I can see it's a trap. Veronica, I want these people out of here. What about 3 kidneys in one hand? Maybe... Shut up, shut up. I don't want to hear anything from you, you fool. Hey, what are you guys doing? What are you doing? Yeah, Aaron. I have your donut now. Yeah. See you in 2 hours, eh? Okay, good. Veronica, prepare my talk.
Nawe ngiyacela ngayenzi lento, ngicela ngayenzi. Kuhle, simangala kahle kabi. Wabaleka. Bade sekhaya sonke lesikhathi. Usendleleni manje uyeza namaphoyisa. Namaphoyisa? Uza namaphoyisa. Lana. Yebo simangala namaphoyisa manje. Amaphoyisa. No.